Esesidlule kubo njengamanje ngiyathandaza, ngiyaceba ukugula okungiphethe semzimbeni wami. Ngiyakhuleka zonke izitha enginazo, engizaziyo nengingazazi, konke okubi ezikuphosa kumina akubuyele emuva. Abenza okubi phezu kwempilo yami makwenzeke kubona ngegama kaJesu. Ngiyakhuleka. Ngicela ukuba nenhlanhla, ukuba nemuzi wami, ngivuse ikhaya lakithi, ngibe nabantwana, ngifunde esikolweni, phansi esikolweni, ngicela impumelelo phezu kwempilo yami. Ngiyakhulekela ukuba isithunywa sami singivikele, singikhanyisele, singiphumelelise konke engikufunako nengikufisile bese kuyenzeka. Ngiyacela kwabakithi, Usekhabo mama, usekhabo gogo, ozala umama, khabo gogo, zala ubaba, khabo mkhulu, zala umama, khabo mkhulu, zala ubaba, bangikhanyisele zonke idalwa asebalala abangaziyo nabangangazi. Ngiyabacela ukuba bangibone, bangibheke, bangikhanyisele. Yimi ingane yabo, yimi umzukulu wabo. Ngiyabakhulekela abafowethu, dadewethu, bazukulu basekho emhlabeni, nabomkhulu nabogogo. Yini igazi labo? Abangibone, abangikhanyisele. Iminyango iyavuleka, iminyango iyavuleka phezu kwempilo yami. Kuba nebhizinisi, ngifuna ukuthengelwa, ngifuna umsebenzi, ngifisa ukuwuthola, ngifisa umendo, ngifisa ukuwuthola, ngifisa ukuganwa, ngifisa kuphumelele, ngifisa ukuba nekhaya, ngifisa kuphumelele, ngifisa ukuba nemoto, ngifisa ukuba nemali. Yonke into engiyifisile enhle empilweni yami ingathi ngaphumelela egameni likaJesu, egameni.